awupilong la ku smash pass akena lo pilong ava Yeah. emoshari uzifele uyintevile Pentila kungathi extra big. uomile umubi utshela ngathi ithama ene wena awushisi uyasusa uphatha depression lapha Unjani? Yazi mabathiwile lembewu. Akekho phethe i-Retex bengizowabulala namarota se-Alex. Shut up, you. Shut up. nalama Adidas wakho le type zakho nje yami ngathi ama pedi step aziphelela ungathi ngazingcolisa Motho yapeka another thing YouTube into engikhinya ngala ma price tag ne asiyeke le akushongo mina. Okay, Travis is angry. Travis so angry. Ekafethu ngicela niwatche until the end ngoba abanye benu ne ngasikhathi nithola nimefensini abantu nibambe ku Wi-Fi unsubscribe anga ngapha nibukele yonke ivideo ngapha ni hotspotiwe bukeleni ivideo yonke subscribe yakena khamba ntanga before ngicala le wena ngoba i-funeral futhi ngicela ku intro tanga ngishaya number ka Undertaker yangithwala tanga sifakela abafana emabhukweni tanga siqala. What she saying? Like tripping. I just mind my own business. What's wrong with you? My phone on D&D. I got too many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga don't know what you say about me. Nigga be talking about me. He got that sway for me. We be like laughing at a joke. My nigga here pull up with a ghost. My bitch she can't say sober. Thumbs up. Hey yo, what's poppin' everybody? It's Apollo Kenji, aka Mr. Go Getter himself. You feel me? Today, I'm in the mood today. Yeah, we're operating a young. I don't know. I'ma put Smash Up Peso to be honest. Anyways, let me not waste time. Damn, right? It's getting packed now. Anyways, where do we start? Let me see. Bega, let's just flip the script. Cala ni pitch any in. Ngicela ukuthi iqale nga. Nah. Angeke siqale ku Trevi. Are you slow? The quality is still on, right? Okay, I bet. Who am I here with? Yeah, dog, you change, you know. Who? Shane, dog. Ba machine dog. Shy into dog. Baba son dog. Shy into dog. Yo, what up YouTube? It's your boy Classy Shane. Okay, kuyenzeka sayituna dayiden. Sayituna dayiden. Futhi angibasabi bonke noma bangathini bamba shit. Bamba shit. Jaya. Come on, dog. Ukraine. Ngashingi le kuyathoka. Rasa kunabantu. Bafuna ukuzwa vele shayo. Yo, maratanga. Wayicela la. Hey man shayo. Okay. Jaya. Awukezanga first of all marula. Uzbeki. Apha wazi nekhululeke imali. Abona izinto imani. Utsangazi neColgate uthi imali ma reverse lap lakho la strike litha ngithinto. Yabona? Kangaphasi. Asikhuluma ngento ongayazi. Ubhlungu reverse lap yazi. No, wena uyayazi. Mina ngibuze wena. Utshela mina why you avoiding the question? No, you should answer me. Don't avoid the question. Pass. Hey bana. Pass. Pass respectfully. Hey bana. You must be right here. Like so. You come here okay, shot. Hello. Right. We like you bitch and How dog okay, must you check. have Bengabuzi. Right, ma. Hey, pass down. Why? Pass. Why? She my type. Namanga ta. Thought she my type. Okay, Dog. sure. She my type. Come on. Back. Come Charlie 36 this was me. Nah. Zong traumatize. Yabona ke. Nasibona ke lezi zinto lezi. Yini yona le? Umuntu. Yini yona le? Nayibona ukuyini yona le? Ubuyasho ukuthi ugezile. Kanti kufly iskip. Pass respectfully. I ain't gonna fight with you, dog. I don't want problems. Lena ke. Inkinga man izongenela kakhulu mara ifinyele. Yabona wena nje ayama ne. Umuhle opposite. Yabo. Anginawo amagama for nini. Then hayi tanga ipass da. Dog, mara ungayicela ngami angikho ngithanda. Cala manje. Uyasaba. Ngiyasaba ta ukucala.
Jaya outfit yakho i-on yonke into i-on uyadura mnandi mara wena off. Response. Response nayo ngicela ngiresponde mangilini. Ngiboneke. Responda. Ngixolele. Uzomlanda. Baleka ke. On. Ekini khona i-TV. No, ya ikhona. Manje maba advertise insipho wena usuke ubheke. Ngisuke ngibukele ngicela ukuresponda nje. Usuku Respond okay. Wena ngeke ngicokubuza nje yama ne. Ungibuza ukuthi i-TV khona ekhaya mara ungi-advertisela ama-popcorn emlomeni wakho kuyenzakalani wangiyini? Mina ngismayila ngegold wena usmayila ngani? Ile wedding nje yami ngiyazi ukuthi You are shaking my car. White wedding makuba makhakaza igcoke white gown. sure ngalokho 100% sure. Tafiri no flop ke. Tangiyayisaba le. Okay. Mara ngishilo. No, it's okay. Guys lapho ku YouTube ane okuningi amagama nginawo. Shut up, you. Ende futhi ngiyathukwa yabo into eyenzakala ngegazi ngizothi sengithini nami ayikho into engiyikhulumayo ngiyabheda nje ngokwami ngiyayibhedela kodwa ngizobathola Uzabathola. bazobuya bangishaye ngama point ama comeback ngiwathola Uzabathola. sure Ayibe. Ishubi isaqala. Anyways. Nah, hey, Chief, we don't have time. Who am I here with? What up channel zo poem Mjelefa aka yo gonna die ngangitext mfana ngoba ngizokushaya ngo Don't Jack organization mfana like guess what Thank you baba. Urasi. Shit, sinabantu urasi. Eka Khotman ne ngikuze ngitshela ngamava silapha ne ngapha niyambona ucoka iwhite ucanga ukuthi uzomgeza insila Wenza la yazi into engijabulele yazi ukuthina ne ekini bakufundisa inhlonipho nawe uyasho Khotman intwana uyabo so anyeke kushintshe so ngcono ishayile shopper sakhe sinuka insila uvala bengukubiza ngekhotmani ngoba nami ngifuna ukugeza insila ugeza kanjani maye uyabona bonke ba confused uthini nje yami bonke ba confused ngizama ukuthi bengizokuthengela ivasi lapho ugeze botshela mina ngeColgate maramazinyo akhayelo kahle kahle khambani ayelo ngicela nimbolekeni isithazo ngoba ngadiwomile nasazi scriptboard ubanze ngahwaya amazenke nayazi inalazi kakale nkomo nalazi nuka kanjani uma ngele yini enukayo ngapha mix neyogethe embuza nesitokuseyo chop price no meeting cela udlule nje yami no fire Ngimnike. Nasi isithazo, wasibona? hello right pass Utheni la? angithe pass Pass. Bheka ulibona ibele. We after 9, sharp next pass sure next wachita pass So. Okay, sla. shorty okay pass tang ngiriki I pass tang na ay pass wachita Wait. Travis, relax. Not now. No, what's wrong with you, dog? Talk like anginokubhana mhla angizangisene peace nimnyeleni kakhulu futhi. Okay. Ugqoke ngathi personal trainer. Wena asifune sakho. zolahleka wena bowuthunga ukubuyenzani la Tanga wena yabo le ugqoke ngakhona tanga. Ngathi ejimini ngathi ubuke ujoga tanga. wena de ugqoka ngakhona yabonisa ukuthi uyathunga wena usuka la uyespanini Tanga awuzazi nokuthi uthini yabona tanga wena awupilongi la ku smash pass akena lo pilonga ava emoshari. Ufele uyekile wapusha abantwana bheka unentshebe uwomdala uyi1 la Beka bakufikelela ngekena relax ungarasi tanga bheka ngicela ebachita next time esiza nengimasmash pass size nensipho ivaslabu iskirport noma isakala ama orange ngoba abanye abazwani nokugeza abanye abazutanga bheka nje yami ne angifuni ukuhlambalaza or ini mara yabona kubazali bakho amshow embarrassment amshow babakho meka bheka wena uyazi uthini uthi ngabe ngiyiflashile le Mshobala wena amababona wena lapha endlini nama mshobayalo Okay. Ithema la leta ngane le kahlahla kumela ngabe la exister ithema lakho lichama isprites ngapha bakuzala ngabakusuze nokukusuza
And imo ebafethu YouTube and akena nginothise nenye tang. Angazi why all the time le mic mebuya kule out ibuyina ukumlomo. Kenji ngicela mawuqeda ukuthola imali ye YouTube umgaya uthenga ibhuku ngoba sazi ukuthi yini lento sizele nayo inamaphisi okuthunga Yabona la ma stripes lawa i3 Yabona ama stripes lawa i3 jayami akena I represent inta shoot ile limit ye capacity akacabanga ngayo yazizwa naleyo uyakazikhuluma like zabanda As Mr. said, make sense I told you today is crazy. I'm in the mood. Poison, I told you all that I told you today is crazy. It's crazy. It's crazy. Anyways, where we at? Snobani. Cloudy. Bani? Cloudy. Bayakwazi. Uze akazanga nenye. Ngiyadala. Uze embonisa uze nenye. Hayi nomntaka akazanga nenye. Okay, sla. Exe. What is goodbye? Ula. Man, nothing much. Nothing much. On. Be honest. So when is down, boy up down. Nanyabuza boy up. Re. Minglu. Anguva. Minglu. Modlu. Kabonakala. Yinde. Inai korin mic. Nanyabuza. Respond. Ngiyakubona since usitashile seyaspida nge-Adidas nyana epheleni ekhaya. Kuyistash. Abafika nhlike umntana bafisa uzamba bafisa nama overall sala uyospana amara Okay. Sla. come on grand ay bafisa nothing much Bro, let me tell you something. We have short hands, ne? They are the best boys in. yo marun don Not long. Look at her, boy. She's bad. again mesumchita bengijuza umchita That's good. I mean, I think she's cute. Me personally, but okay. for Sla. wena Okay, Sla. uyo masapo akho lawo abengibuza Uyangova, tang. abengibuza Okay, Sla. hayi ntona yami Uyangova, then. Sla. Come Ukraine. Nothing much. Ni trip down. Nyundi. Ukraine. Ngamye. Nyele. Into engithatha abantu bokukaita ayi-1. Leli lingibhekile. Okay, Sla. Nothing much. Nothing much. Yo. Yeah. A crowd. Sonke ngiyenza lento engishoya ngisho. Mina mangithi Vaslab nina nithi amanzi. Angisho. Yeah. Vaslab. Man. Obufunda ukuphatha iVaslab namanzi ntwana. Ngambe intelo utshela igqilo wakhe ke. Bheka boy, bheka. Okay. Shut up. Nila Costa. Ngiyakubona, Nila Costa. Yes, bese. Keep phumle phepha. Mele uzulifune. Come on man. Mele uzulifune. Come on. Imali grant. Ngiyaphaphela. Hayibo. Yazi crowd ngizophaphela umuntu ngela Costa ngaso sikhathi ugqoka irelay iskipa se120. Wena usave imali grant. Uyasebenza umdala. Mina ngingani ngiyathengelwa ne ucala ehanyabuza. Shakisi. Man. Bukeza amazinyo ne. Ethi uyakena mabathi triple Z bathi izimbi zonke ziyafana bakhuluma ngale. Labantu. Zame. Ini abantu. Labantu zame. Ethi uyakena mabathi abomination empilweni. Basho le. I-waste of le outlay. Kuyashekeni bafisa wrong bafisa no man uzongisamlona after la ngoba ngisanihlikile Okay. yeah card wena ngiyela I don't know what's that. yeah I don't know what's that. I don't wanna lie. I don't know what the was that. Don't need an intro anymore. Yeah, they know you, man.
So, Philly. Sinja yami. Okay. Naw yakena. Philly, pass. Pass. Yazala lo Ya mfana. yazali. Mawaya ngangena. Uzongena usababekela amabhasi. Ya usan popola. Ya upopola ni. Mara mina wayengavunyelanga Pass. Na wena una uzobabuya. Woza mina. Utheni la? Ulwela nwa yo. Utheni la? Ah, smash. Smash. Yeah, ulwela nwa yo. Ishuni. Ngiyakubona ukhethe namagama ngathi ngaphoka manje shine sport. Ungangikhiphela zange ngikhipha. Yeah. Ngesport isakakhe wenza. Akubamba ngisigqoka ngithi ungangibamba. Kambani ngalesigqoko sakho uthi usibonile la move. Check that out. Kambani. Kambani ngawe wena. Ayithiwa ayikho into engizoyisho kuwe ngiyakile phela ikhala. Okay. Pass. La. Awuphumi ngaso man. Phil. Yo, hey. Okay. crowd lalelani. Mine. Insecurity my last yokata ubani la. Angimhlangi ngaphathi. Uzomyeka, okay. Pass. Pass bani mina. Hayibo. Lo muntu lona. Uzoza. Tangathi pass ngokwa. They say save the best for last. Singis last. Kusazonyiwa. It's crazy. Let me check if it is still recording. I bet bro, we're running on 16 minutes. Let's be fast, man. Let's be fast. Bengazi ukuthi sende selikwazi ukuluma ibhuruko. That's crazy. Ne overall la ngayo. Solana. Smash. No much. Lo makle uyorun ngakhona ngathi uphila nge Yeah. ngathi uphila nge Why? lo makle. Yabo. Response. Fine. Uphila ngayo vele. Uyambona na nomlomo webubble fish yalpha. Uqoke nevents. Oh. Ena, uyema uzene twins lakho. Eyakini le. Akuseyakini le. Yo, size kakhe lo. 10. Uthi 10. Into wrong man. Okay. Yeah. Okay. Oh, yeah. Lana. Size 10. E crowd. Yabona life beningitshela ukuthi umntana kaSkomot. Yeah. Bengengize nginiphikisa. Yazi why? Mubi kakhulu ukudlula yena. Mubi kakhulu uSkomota. Mubi. Response. Yazibona mara. Ngiyazibona. Try. Yeah. Cacazela abani ka. Tanga. Events lakho ka phelile nje. Phele njengami. Mina ngingona nala kuwe njama. Boy. Vayo break. Kwa yekena le bulldog. Itriple. Ayicavi dog. Ake nizinto. Dlula ta. Hayi. Okay, sila. Wait, let me see ukuthi sa recorder na. Come on. Phela we gotta make sure. Okay, sila. Mnyundi. Uyamsaba mnye. Inyundi akuna flow. Oh, hayi on. Sila. Tanga amapimple noma yini la. Iple. Dangaza. Sothi never slap ogezi yadabuka. Nyeza boy. Aye. Sila. Ekse mama, how are you? Fine. You good? Ngasabi ni ngiphethe. Ufuna ngibambele uzozibambela. Hayi ngizozibambela. Sizibambela. I'm well known as Mavetane ne. So nothing more. Hello. Why umelele? Hello. Awukho special. Woza la. Hello. Ngiyadlala. Hello. Okay. Hello. Bakubulisa wena. Pass. Why? Uzosida wena. Hello. All right. Smash. Hello. See. All right. Let's see. Sharp. Smash. Aye. Hello. Sure. All right. Smash. Smash. Hello. All right.
Smash. I mean, lo intanga yakho vele. Something. Ah, you know what to. Hello. Right. Labo. Hello. Bye. Ah. Pass. Thank you. Okay. Nothing much. Vele kumele ungiphase vele. Ibody count ikhuphuka kana namba smash abantu eningabazi. Hey, it's crazy. Ziyakhala manje. Who am I here with? Oh, again, it's a show. Intro. What up, it's your boy, Shorty the dancer, Musnani again, and sing balandi. Kona baba bing babuni. Sure, tanga. Come on. To be honest. Oh, again, a past. Okay, to be honest. No tawa no amba shanga tuphume tswayini. Yabona le kamiliti waste ilmele wena utoti ngokwakho wena. Past. Respect. Sure. Grand. Angibone wena nabangani bakho nisikhomba. Until ikhamba nanginiboni. Futhi ngathi ngibone lo nomzimba omnyama kakhulu. Akekho la nyele. Ba uyazazi omunye nenhloko engathi itolo. And now tamlo mak ngathi labantu abashaya kwanje. Ngiyakela pass crazy. Imawo. Yazi bencansi bayadlala mabathi uphila ke sokumuntu obosuku lona. It's crazy. Anyadlala ungachase. Okay, sla. Ayakena mina ngilinawe. Yindi kandaba. Ayakena. Awuna nkinga. Ayanginazi relaxile mos. Why you relaxile? Ngeke. Okay. My boy, revenge boy. Nyela kwasani. Let me see. Okay, intro. Dude, I don't have it. You don't have an intro. Urase ke. Come back. Yabona manje, uyamba. Ngithi awukho special. Imala. Damara 3. Yona ngu3. Okay. Come on, Tam. Yini uqoka ama-atata. Come on. Yini lezi ama-atata. Firstly ane. Lamakasi ungabonile last week mas. Firstly nginombuzo for wena. Tawuthi unjani ngoba ngathi bakudla for a living. Mina tanga the crowd is waiting for the response. Tshela bona. Unjani umtiti? Bakudla for a living. Talk to my hand. Sasinuka insila sona. Nsila. Okay, ngeke. Bheka nensila gold. Iya reflector futhi. Okay. Alright. Yini ngathi sicale wasishaya kuqala. Look, face the people, tell them. Bhemi insango. No. Maye waya amehla nje. Yo, phenti lakho. Phenti lakho ngathi extra big. It's Okay, under. Oh, I pass. Beki camera. Okay. Sela. Atanga tijama. Come on, twin. Wena ngazi wayengipointile but la ngiyasuka. Uyamiyeka. Okay. Sela. Uzoyihlonipha vele le inyele uyayisaba le. Wena ngitanga for star. Nguze mawuthi abantu mabafunda ukugeza ngaqala vele ukugeza ngaleso sikhathi. Makucoke namabhombhom inda. Okay, ngicela amabhombhom ne. Mara as far as I'm concerned ne, lesikipa lesi basibona iscoring basenge ngamapex wena usigcokile. Lesicasulo sakho lesi makathi bhek asungwanga sithungiwe esakushaya ifethi sipantshile. Lona ngiyayisaba. Yayisaba. Sure. Na Travis. No. Okay. Ebafethu. Whoa. Yabona etang. Uyabona YouTube. Yabona Moses sangomeni yohlola ne. Sithi kunefeli imnyama phezukwakho. Baringa ngale. Ejo, inja yakini yolalapha uma uthathe lezi. Oh, ngarasi. Relaxani. Ngasikhathi ne ungibuza ukuthi izinja zasekhaya ziyolala lapha mengithatha lenqaza tangapara uyirengla lene. Uyangithwala? Uyayazi irengla? You don't know Rengla. Akayazi. It's crazy, I'm back, bruh. You know me, when they say Kenji, I never disappoint. Yeah, Molly, is the quality on? On boy. Yeah?
Ah, tanguzongiyela wena. Oh. Yabona uma sekuthiwa ne abantu bekumele bayenziwe Yeah. Big sure lawa. Why ninyela le ntwana baningi kanti? Uyashisa sani. Uyashisa sani. Yona le nempumulo ngathi which. Okay. Chop rice. Hayi mfana. I don't wanna lie. Thank you son. Sizozane. Yashiwa fethe ezinye zingabizwa ngama-real nemonyo ndikanda mungafuneka bazoshaya phansi kuthi imizuzu ngithola inkoka bangigcwalisa basegetha into abantu bazojintsha iketha ngiketha ngwamketha wathi msana. Indoda eshaya intro khala isimali bathini 325 yeah amatanga abona namhlanje angikho hyper yeah like ngizoyenza besinkulu simple okay nje yami izinto mama zinyakasha check i-cost sila Hello. right Sharp. manigama lakho Makhotso ichuneni ngoba vela awuna magama uzomya ichune Saramrangane. Yebo baba. Atang wena tang tisi tang. Tang tisi tang. Kena ngisani into yangabheki le. Oh, khuluma nami. Oh, ngitanga ukukhuluma nami khona. Oh, bathi khuluma nawe. Boy, umuhle kula yena ne. Hi handsome boy. Ringa. Yes, tang. Okay. Uyamyeka. Namhlanje why? What's wrong with you? Ngiphansi njengamasendo akho yabo ahleli phansi. Damn. Adang speeding. Namasenda phethe stroke. Ukraine. Usho ukuthi Ukraine. Sure. Rasa. Yabona neba fethu. Yeah. Ake ngisakhulume bashilo ne. Mara mina indaba esangidla ukuthi yabona ubuso bakhe fana nebhuthi likantanga ngapha. Pass. Mais. Exeter. Pass. Shoti. Ukraine. Pass. Respectfully ne. Kambani. Awuyashisa ntwana yami. Mnyele. Mina ngumthwele. Oh. Yini kandaba? Manje ngithe amabhombom nje inhliziyo ngibhese emadolo. Okay. Fuck with that t-shirt. Yami. Uqoka idizili lapho udizi ngokwakhe. Hey, that's crazy. Uyayazi lento isusa la. Okay. Phela yabona into eyenza ukuthi ngisabe ne lo muntu lo ngathi ne Down syndrome. That's crazy. Khuluma. Ila Costa versus Paul. Mistake. Ibhaliwe mistake. Kenji, what's up my guy? Ngani? So silethela ama characters of Mickey Mouse that let this nigga smile dog and check his teeth. Easy, smile like dog. Oh, Mickey Mouse in reality. Yo, but asikho lapho dog. Okay. Mommy, how are you? You good? I'm fine. I'm fantastic. Tell you hug. Anya brother. Papa dog. Respectful because hard. Kenji. Be pissed. Not be pissed. Nah, but I know. Oh yeah. My dog. When? Come on, Jam. Please. Okay, dog. Listen. I can't stand stress a living slack dog. What's all happy lady? Is it Josie dog? No Josie, no small street I can tell my guy. Amasiko lapho pass dog. Mancane. Mata yake ningiphathisana mele ukhulu esigqoka ngesibamba triple legs la. Khambani 3 ninjas hayi mancane akhuleka sikho lapho nje now. It's about that time, bruh. Yabona manje ne. It's about the state. It's about the what? The state. The beef. Yabona manje. Angazi. Le okay. Cela uzwakale ngapha Trevi. Ethara bafethu bhekani la DJ Cat lomjita la intwana yase Davidson lo danko athi sicale ngalabo movies izinto ezimbi kakhulu. Umnandi. Ekenji angijiftele kancane.
Ebafethu niyazi itriple Z imeleni bakhuluma nga 1 2 3 babathi ama triple Z sawona unjani yazi mabathi iwile lembewu mara yakhomba mara hayi babathi iwile lembewu bakhuluma ngamabela wakhe iwile lembewu manje ngitshela amehlo wakho mase ngathi ubhema intsango akabhemi awubhemi pass nangulo izanga yilena Now, boy. Ngikuleli store. Ngikuleli store. Yeah, ngismayela ngegold wena usmayela ngani? Yebo. Smayela ngoyu wena usmayela ngani ngamantuzana? Ngoba amanye Mamela. Kazi yena namhlanje. Susingubo qeda uzongibuza into ongibuzayo. Hayi, no, ingubo zibi ngoba ngikonile. Ngicela umzumi. Ngicela umzumi etanga. Ngicela umzumi. Zibi ingubo. Ngicela ukuze. Wavuka. Crowd bheka. Ayikuthi ngiyamsukela ne. Ngi-emphasize ama-facts. Ukhuluma ngokugeza. Wow. Yeah, lapho mengathi drip engena amanzi. Ufake itrip bongitshela nge-oil lami wena ufake i-oil la kuphi? Lase Mr Price. Bashilo ukuthi ushayise ngenhloko phansi. Mr President sekusama ama-wax. Sicela ukubona ngawe phela. Ngicela ukubona i-oil lakho. Ngicela ukubona i-oil lakho. Identity. Bekatshela mina nge-oil le diesel ngasikhathi ufake i-identity. Ikona leyo bafethu. Bhekani izwani. Yi-diesel, i-identity ne. Mara mawuthi ubheka umuntu wakhona, lo diesel akamdeserve. Uwomile, umubi, utshela ngathi uyithama, ende wena awushisi, uyasithusa uphatha depression la. Pasala depression. Athi mani. Okay. Oy man ngathi ndede. Wo. Umbuze ngemira lo angisho. Umbuze ngemira ufike unje yini lento uqokeni. Uqokeni. Okay, ufake lo uyaqule. Ngibele ukuthi ngqokeni. Ngibele ukuthi ngqokeni. Mani. Uyaboza into yeza abantu bafuna impress abantwana. Ngikhipha ama price set la nehlisa ama voice kunuka imilomo ngapha. Lapho kuhleka yena lo wemilo. Hayi, ayenza lezo. Na tanyalibona. Ta awutshela. Yini wrong la my baby? Relax. Yini wrong? Yazi bengisakhuluma ne. Niyamazi umuntu othungayo. Nawazi lamaphisi omabhuku lawasalayo. Mela kuthungele nebhathu. Ibhathu lipi? Bathunge ku. Lo Nike wakho uyabaleka uyapi lo Nike? Uyapi lo Nike? Ima bheka ne. Bheka awu brugel. Bekani ngasikhathi itanga. Shukuthi lezi zinto zikhuluma uziphuphe njengalo Nike wakho ta. Ngizotshela abantu ukuthi ilontuzana itrip lakho liyadura ne. Ngizotshela abantu lebhuku le military tanga. Ibhuku le military le. Tanga bheka ne. Oh ithi chaze uyimancane. Why ngithi ibhuku le military? Yef. No anti ntwana mosebenza emilitary. Yabona le ntuzana mamela. No, ngishanga le ntuzana ntwana ngishanga side back yakho. Tanga before imilitary ima yabo before aqeda ukuringa. Ebafethu. Sinenkinga enkambini yami ne. Umakhelwane izolo bekakhala thulahlekelwe impompi. Nayi la emazinyweni akho. Angibeli lo ntuzana. Angibeli what you got. Angqanya nje ngishaye wave cap. Ngibeli. Angqanya. Ngibeli. Ngishaye wave cap. Ngibeli. Angqanya. Yazi why bafethu angancane. Yazi why? Into lezakhe ngathi lo ntuzana. Ngathi bekayenza ulo ntuzana usisihle lami elincane. Ithi angibelele. Ithi khipha. Ayima bheka. Hayi wo. Manje kenzakalani masofaka umgusha kamama akhe enhloko? Bheka. Kenzakalani? Uyabaleka. Ubalekani? Tanga. Mina ngiyaqala ima relax ata ungarasi kunuka umlomo ukutshelile relax ima oqala. Hey bro, this one is crazy bro. It's crazy. Ay. Mele ngifakele ngoma le wrestling inkinga manje ama copyrights. But anyways, izinja. Big slime.
Damn, what the fuck is going on with you? It's your boy Slime. AKA, you'll never get your bitch back, baba. Yakena kambantang. Before ngicala le way ngoba funeral. Futhi ngicela ku intro tang ngishaya number ka Undertaker yangithola tang. Sifakela abafana emagugwini tang. Sqal. Why skipper le? Ubani? Le. Namuntu la urengangani. Ukhenje ukhuluma. Anginamuntu tang. Futhi abona noma ngikhumula ama specs tang. Uthi ngwabuyisela. Ngobuyisela ngoba ubuya. Ngeke ungibone. Angikubona u-exist vele. Uzombona kanjani ungabo amehlo onenkinga nginenkinga yamehlo. Sanga ububi bale. Ima yabona ububi bale. Yeah. Undescribable, unexplainable, unexpressible. Shuthi ububi bale. I'm sure nayi nokuthi mayisibheke esipilini ithi mara uNkulunkulu wayi mina. Lokho sokubona ngcono la. Wayi mina. Sanga ububi bale. Wena i-situation yakho nje yaze yani ngesizulu. Enyawo na ngwrong ezandla kube enyawo ngabe kudala yabaleka. On, sla. Scotty never die. Scotty. God, it's hard. Ngibambelela tang. Bheka. Ukhuluma ngejini rank la ngasikhathi. Uyaqala nokuyibona uyagcina angeke aphinda ayibone. Nalama Adidas wakho le steps zakho nje yami ngathi ama baby step aziphelela ungathi ngiyazingcolisa. Iza ne camera. Nisnay saphe enkambini yakho tang. Enkambini yami. Yeah. Uyakena ngihlala butang. Uhlala butang. Ukhuluma noSinemane lo. uSinemane kube kufakaza ugobela athi siphume kuwe. Kamba njani? Okene skipper separate uyambona. Uyazi malini iskipper sebhola boy? Uyazi malini iskipper sebhola? Umkhozi wakini. Wasekhaya. Wakini. Okay, mine. Beka. Uyabona khona le story bebe nokusijutha ngasa abazali ne. Sase intwana nasikhumbula. Bathi hayi wena sikuzalanga ulende nge-spaceship waqhumela kimi ngakukheja. Yabona kube bebetshela lebe ngasibelieve. Tanga bheka. Uyambona yiyo le out. Before nihleka ne le situation is serious before nihleka ne ePitori Zuba athi nginemfene ebalekile nayi la kuma smash pass. Bheka singone Ngamba. Eish. Guess what? Sangani. Angazi guess what ne ububi baleyo umsangano. Okene saka uzongikhaphela. Okay. Chop right. Ngasikhathi ne lesaka ne. Ima lesaka mengakunika lona ukirelo obumnyama. Mhlambe ungaba light tanga like life ini ngithola. Because manje Yabona umuntu enobuso bencindi ile. nqinde inda akakhuluma ngayo. Khuluma ngeexperience. Okay, chop right. Zakalali. Chop right. See. Hare tang. Beka. Uyabona le akusi alligator. Yeah. Tanga le akusi crocodile. Yeah. I lizard le. Le lizard le. Ima ngaqedi. Angaqedi. Ngimbonile uzana ama price tag ebafethu. Nimbonile uzana ama price tag. Ngabuze ne slip segroza ngoba ngathi ushawe indlala. Yabona bafethu le ama price tag icale during the week ne. Ngamtshela lo ntuzana ngathi yekelana ukuhamba small street bafethu. Maceda nibuye nizositshela ukuthi nani yathenga. Yabona ima kancane. Yabona le yonke le ini bafethu. Ene futhi ngiyayibona bafethu. Le small street isiphelele thu. Beka le akusigazole bafethu le paraffin. Le petrol. Wow, le gas. Wow, ifuel tanga. Ifuel le bafethu. Yabo ngonile usho ukuthi ushaya iAmiri tanga le akusi iAmiri ampu. Beka ngasikhathi ne. Beka. Osendele. Ebafethu, i-oil ephela ikhala nikhena ayibonaphi? Oil ephela ikhala. Tanga bheka. Yazini yazwa ukuthi oil ephela ikhala. Nama price tag wakho la uze nawo awana vile yazwayi. Ama price tag wakudala sewaza shwabene. Motho uyabheka another thing YouTube into engikhinya ngala ma price tag ne. Asiyeke le akushongo mina. Enye into engidina ngala ma price tag hayi tanga miyeke proud. Okay, Travis is angry.
bafethu ngicela niwatche until the end ngoba abanye benu ne ngasikhathi nithola nimefensini abantu nibambe kwi-Wi-Fi anisubscribe-anga ngapha nibukele yonke ivideo ngapha nihotspotiwe bukeleni ivideo yonke subscribe. Okay, you know what? Asivaleni this one kunabakhomentayo ngale movie abafuni kungena phakathi abafuni kwenza nje bro. Okay, emuva. My phone on D&D. I got so many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga don't know what you say about me. Nigga be talking about me. He got that sway for me.